Ivangelo kaJohane isahluko seshumi 4 isahlukwane sokuqala. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwana ngoNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhaya likaBaba khona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiyakunilungisela indawo. Nanxa ngiyakunilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi, ukuba lapho ngikhona nibe khona nami. Nalapho ngiya khona niyayazi indlela. uTomasi wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona, siyazi kanjani indlela na? UJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Uma beningazi mina, beniya kumazi noBaba. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. UFilipi wathi kuye, Nkosi, sikhombise uYihlo kusanele. Jesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani awukangazi, Filipi na? Ongibonile mina ubonile uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombise uYihlo na? Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba kimi na? Amazwi engiwakhuluma mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha uBaba uhlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Kholwani yimi ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi. Uma kungenjalo, kholwani ngenxa yale misebenzi. Ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, nemikhulu kunale. Uyakuyenza ngokuba mina ngiya kuBaba. Noma yini eniyakucela egameni lami ngiyakukwenza, ukuba uBaba akhazimuliswe eNdodaneni. Uma nicela utho kimi egameni lami, ngolwenza. Uma ningithanda, niyakugcina imiyalo yami. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade, umoya weqiniso, izwi elingemamukele, ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena, ngokuba uhlala nani, uyakuba kini. Angikunishiya niyizintandane, ngiyeza kini. Kuseyisikhashana izwe lingasangiboni, kepha niyangibona nina, ukuba ngiphila mina, nani niza kuphila. Ngalolo suku niyakukwazi nina ukuba ngikuBaba, nani nikimi, nami ngikini. Onemiyalo yami ayigcine uyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. UJuda, ongesiye u-Iskariyothi, wathi kuye, Nkosi, wenziwa yini ukuba uyakuzibonakalisa kithina, ungazibonakalisi kulo izwe na? UJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda, uyakugcina izwi lami. uBaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Ongithandayo kagcini amazwi ami, nezwi enilizwayo akusilo elami, kepha ngelikaBaba ongithumileyo. Ngikhulume lokho kini ngisahlezi nani. Kepha umduduzi, uMoya oNgcwele, uBaba ayakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshela khona. Ukuthula ngikushiya kinina, ukuthula kwami nginipha khona, akunjengokupha kwezwe ukunipha kwami. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, ingesabi. Nizwile ukuthi nganitshela ngathi ngiyamuka, kepha ngiyakubuyela kimi. Uma beningithanda, beniyakujabula, ngokuba ngiya kuBaba. Lokhu uBaba mkhulu kunami.
manje senginitshelile kungakenzeki, ukuze nikholwe nxa sekwenzekile. Angiseyi kukhuluma okuningi nani, ngoba uyeza umbusi wezwe, kepha kanalutho kimi. Kodwa kungukuba izwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba, nokuthi ngenza nje ngokuba uBaba engiyalile. Sukumani simuke lapha.